Mina igama lami ngumvezi Majola. Lapha ekhaya umuzi womnewethu omdala lo. Lesi sehlo esehlile kushona unkosikazi woNdodana engozini yemoto. Lo nkosikazi uzalwa kwaKhanyile, bebesuka kwaKhanyile beya kogana omunye wodade wabo. Bangena engozini yemoto. Lo nkosikazi wethu ungoka 8 kubantu abashonile kuleyo moto. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosizo uhulumeni akhombisile kusukela izolo besihlangene nezithunywa zikahulumeni ehole eNkandla kwaMasipala. Umhlangano uthatha isikhathi eside ebeyithunywe uMinister uDuma. Emveni kwalokho amakhansela noSpeaker beza lapha izolo ekhaya ntambama bahambela yonke lemizi nabo bephethe bebekuphethe ukudla njengoba namanje kufika futhi ukudla okunye noMinister. Sibonga kakhulu uxhaso ukwelekelelwa eselekelelwe ngakho. Besaqhubeka ke njengohulumeni ngoba nenkonzo lehlelwayo kuyezwakala futhi ukuthi uhulumeni oyihlelayo. Sibonga uNkulunkulu kakhulu, siyabakhulekela ukuba baqhubeke nomsebenzi omuhle bawenze kubo bonke abantu. Ngiyabonga. Zophila mina ngicabanga ukuthi siyazana wala ngasesontweni eNtombeni. Akuningi engingakusho mina njengoba sisho ukuthi sihamba noMthombeni okuyena umuntu engathi nami ekseni ngosuku lwengozi mhlangafanelwa uNkosini ukuthi naku sekunjena ngathi nami angithinte engisebenza nabo ngithinta uMthombeni wasabela kusukela lapho kusukela kulolu suku lolo. Akukuningi engifisa ukusho ukuthi njengoba ngikhona njengengane yasendaweni esebenza ngokusebenza ePhalamende esebenza nongqongqoshe uma ngabe kwenzeka into endaweni ngikwazi ukubathinta abasondela ababeseduzane ngibe nami usizo ngendlela umuntu angasabe usizo ngayo. Mthombeni ngicela ukudlulisela kuwe. Ngibingelela baba mfundisi baba Thusi usihlalo werijini ikhansela izweni nabucube ekhulu uTselenduli umndeni wakaKhanyile uMswati Ongwane uNkulunkulu abakhumbulile ngalendlela abakhumbule ngabo. Ngibhlungu nje uma ngibona imbokodo igqizile lapha emakhandleleni, kodwa ke ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uyothola ithuba njengadeshi umfundisi aniduduza. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ke akubekile kulomuzi wakaKhanyile, umuzi wakaBiyela, umuzi yonke nje wasemahlazini kulaba u8 abadlulile. uNkulunkulu uzonenzela umusa aphinde akukhumbule. Ngicabanga ukuthi ke uma kumhla ka1 January ku2025 imizi eminingi isuke kade isebenza ikuhlukanisa unyaka, kodwa wena unyaka ubanga njalo. So ngiyafisa ukuthi niduduzeke niqiniseke uhulumeni kumsebenzi wakhe ukuthi nisuke nisambisa lapha njengezithunywa zenu. Sizokwenza lo msebenzi ukuthi ke amahlombe enu mengathwala nodwa beningezwela usizo. Lencwadi esho umfundisi njengamanje na actually uma ungabheka ukuthi uma umuntu kwehlu edlulile emhlabeni into oqala nje usukuzoyizwa iyakuthinta enhlizweni kungathi unga-actor, kodwa izizathu senza ukuthi ungazibulali ngokudlula komphefumulo womuntu. uNkulunkulu okusizayo ukuthi ke ungazibulali. uNkulunkulu futhi ozonithwala kokunye
uma sekuthiwa bengingabuyela emuva nje kufika igijima izonibheka nani ngenze nazi uNkulunkulu ungenelelile ukhona la lumuzwa kaKhanyithi. uNkulunkulu uyanithanda, uthando lukaNkulunkulu lubanzi, ulibona kwahlonga sibi, ulibona uhambe emlilweni oshisa ungakushisi kodwa wena ungahanguleki. Babone abantu ukuthi ke hayi lo mnteni sasizitshela ukuthi emva kwe-accident kuyobe sekuyaphela ngawo. uNkulunkulu awuvuse lo muzi, uNkulunkulu awenza into enkulu, ingane zenu ziphumelele. Ngicabanga ukuthi manje ishayekile inyama, ushayekile umphefumulo. Sibuhlungu-ke nathi ubeke bangakwethu nje iKwaZulu Natal bengaba indawo ezokuhleli kahle. Akekho umuntu ekufanele ngabe meqala unyaka ugudluka unyaka omdala kufanele bawuqale kanjena. Kube besinamandla sasiyoyivimba ingozi kodwa uNkulunkulu uyalazi usizi lini. Into engifrustratha kakhulu-ke babucebe khulu ngendaba ye-accident ukuthi uma yenzeka ucabanga imoto zishayisana ko-head on collision ukuthi kwenzakalani labantu abasuke bephakathi kuyona. Ithola incwadi lela ngiyangivezela ukuthi uNkulunkulu uyawuthatha umphefumulo wabo, ababuza ubuhlungu. So ngiyafisa ukuthi nazi nje ukuthi noma bekuthiwa abathandekile benu nibona bephukile noma ene-crack umuntu, nazi ukuthi uNkulunkulu wayithatha imphefumulo, azange babuza ubuhlungu. Thina-ke siphilayo sivusele ukuthi sizazi lezinto. Ngiyafisa ukuthi niduduzeke, kuyawuthatha isikhathi ukuthi sidlule. That is why sicelile na njengohulumeni ukuthi nomnyango sifisa ukuthi ngoba niyazalana zonke lemizi yandawonye, singaloke sinihlukanisa mhlambe umfihlo wangizicishe niyahala ukuthi niyobheka ukuthi kaMajola kwenzakalani kaBiyela, kwenzani koKhanyile abanye, kodwa aninalo ngoba nani nihleli emakhandleni nakubona ngokunjalo. Sithi-ke mhlambe uma kungenzeka umfihlo ube munye mhlambe kuthiwa mhlambe ngesonto uma sekwenzekile izinto niyakwazi ngoba izikhona igijima ubaba uNcumalo bayakubheka ukuthi mhlambe siyithole into enjalo. Ikhulumelo MEC uSimelaneke njengoba eshilo nje uMamkhize ukuthi uthembe isithintile kwafanele sivule yonke iminyango. Wangithembisa ukuthi hayi kusasa thina nje bazobulekela nivuke niye ka-Home Affairs uyobe siyayilungisa udaba lokuthi yafaka odokotela abaningi ukuthungwa kuhlele kusheshiswe ukuze isimo sibe ngcono. Siyazi ukuthi izaba uma soduduza sisuke siphethe materials kusuke kuzokwakhiwa, abanye bafika nestina, abanye bafika nomhlabathi, abanye bafika namanzi. Nomunye nje afike na ukuthi uzonizamazamisa kuthiwa yilima litsima ukuthi wonke umuntu uzophonsa ije sivaneni. Ngisho inkomo-ke mongabheka imvelo ziye zifike zibhonge emswaneni lekusuke kwenzeka khona isimo. So ninikeza lokuthando. Ngiyafisa labakhwekazi bami ukuthi duduzekani. uNkulunkulu ulikhumbulile, uNkulunkulu uyanithanda, uyawunenzela-ke futhi umusa. Siyobe sesizwa ngani nithula ubufakazi ukuthi ngonyaka ka-2024 sathi silindile kuhanjiswa into enhle kuyocacwa emzini kaMpungosi, basala enkundleni, basala abaningi enkundleni. Siyaxolisa, akusiyona-ke inhloso yenu nani, akuyona intando yenu ukuthi ngabe kulesimo, kodwa-ke ubuntu nibesobenza. Ngiyafisa ukuthi banele buniduduze. Ngibonga nje ifamily yale khaya nefamily-ke ekhona endaweni ewumphakathi-ke kwithimba lentsela endulu ukuthi baloke beya-communicate nani.